South Africa sabingelela kopuna kuplan khona nibela umduduza mkhwanazi sinibela namhlanje ke singapha endaweni yasemzinto bathi isigodi semalangeni sizobona umndeni la ngithi bathi kamzimela yebo banodaba kabanalo size ngosizo lokugula kamama walapha ekhaya njengoba sitheke singena kule ngosi esiqalayo ukuthi abantu bayagula namhlanje ke sesafika ngapha sizozwa ukuthi ke udaba ngabe yini abakhala ngalo nokuthi bafisa ukusizwa ngani nokuthi kwenzakalani sinomama ke lesinaye okuyena ke size ngaye ngokucelwa ke indodakazi yakhona lapha ekhaya ukuthi bayacela ke sizovela ngapha sizobona umama wakhona lapha ekhaya unenkinga mama siyabona yebo ninjani ma siyaphila njani siyaphila mama umzimela yebo khona la emalangeni emthwalume mina ngwakashosi yebo ngase ngiganela kamzimela ke la emalangeni yebo ngokani ngamphunyaka 1971 yebo izintombi endala impela hayi dala abantwana abangaki bawu3 abakhona yebo sibizele wena mama la ekhaya ukuthi asizobona wena umama ngabe yini nankingani nginenkinga yesisu isisu sami saqala kancane saya sasikhulu sangivimbela manje ngabe ngisakwazi ngisho ukukhamba nenkinga yami nginayo ukuthi ngisho noma ngisawazi ngisho ukuphumela ecekeni ngihlale endlini kanje mayena mangisi ngiyahamba amadolo abuhlungu manje ngathi ngiyafosta ngithi ngihamba ngiyawa mase ngise ngiyavuka ingane azikwazi ukungivusa ngikwazi ukuhlala phansi ngihleli kanjena siqala kanjani lesizima saqala kancane nje salesikhula thina uthe mama la kwavele waphuma ubhojo lithe laya nokukhula bathi odokotela bangwayini lelo ngiyahamba ngodokotela kodwa bangisize ngalutho bathi babonani mangifika lapha esibhedlela bangise ka BP bangicheck ushukela babese bethi ngihambe ngiyongena kudokotela ngifike ngihlala esihlalweni kanje udokotela athatha ifayili abhala athi ngiphume ngiyolanda amaphilisana amaphilisi eBP amaphilisi eBP kuthathwa lapha isizwe abayingeni nje kwakona isizwe akaze bakusana ku-X-ray angisa bathi babonani abazange bangitshene lutho isiphi isibhedlela osambile eRenishi ikhona khona la emzinto eScottburg DJ Crooks okay mana ke sibuyele lama eqale nini lesi umaphunyaka kade ngihamba mina ngiloke ngihamba kuthe ngo 2010 sabuya sawungathi siyakhula impela sikhula kakhulu
Sibe siqale ngamuphi unyaka? Angizwa Sibe siqale ngamuphi unyaka? singiqale kancane nje kancane. Ngamuphi unyaka? Ngozobala u2010. Ukuze ngingahambi konje singiqaleni nini? Ngifisa ukuthi ukuthiwa siqale nini ma mhlawumbe ubona ukuthi ayikathi khona inkinga yesisu la. Ngoba ngikuzwa ubala o2010 ukuthi bese lapha besasivele sesikhona. Uqala nini ukubona ukuthi ngathi nakho ngiqala ngiba nenkinga yesisu na uqala unotice? Ngiqale odokotela ngibahambe ngo-2016 ngiqala ukuhamba odokotela ngoba ngibona ukuthi akusavuma ngabe ngihambe. No, ngifisa ukuthola mama nomuntu olalele nama-expert alalele mhlawumbe angaba nokuthi mhlawumbe ulwazi alekelele ngoba sifisa ukuthola mina ngikubuza umbuzo wami ukuthi uma ngizwa manje ngiqalwa ikhanda ngizokwazi ukuthi okay ngiqalwe ikhanda ngo2025 ngalinotice lekhanda landa lisapheli ilokhu lingishaya njalo ngiphoza amaphilisi awapheli wazi waphela 2025 kwangena 2026 kwayimake mhlawumbe ukuthi ake ngisukume lekhanda mhlawumbe ngilihambele. Ngifisa ukuthola lokho ukuthi uqale nini ukubona ukuthi engathi nginenkinga yokuqala ukuthi sesami ngisasitholi kahle? Ngo-2016. 2016 kanti 2010 lo nguzobala ngabe lo ngemuva 2010 ngangisakwazi ukuhamba ngaleso sikhathi sesingiqalile yilokho ke ngikufisa ngikubuza mama ngithi ukuthi ngifisa ukuthola ukuthi uqale nini ukuba nenkinga yesisu kuyeke lokho ukuthi inkinga awusakwazi ukuhamba. Bengifisa ukuthola lokho ukuze nomuntu olalele ekhaya azi ukuthi sekune period engaka uma engalitholi usizo. Ngo-2016 ila ngiqale khona ukuhamba udokotela ngoba ngibona ukuthi nginenkinga angisakwazi ukuzenzela noma yini angikwazi ngisho ukuhamba ecikeni. Ngaqala ke ngo-2016 ngahamba odokotela. Ngicela ukubuza kulaba sekibhekana nesendlini nawo uzombuzo wami simqale noma mesiso simqale ngo-2000 okay yabonga 2000 masiqale ngawo isiso salisikhula kancane ilokho ke bengikufisa yes futhi kusuka 2000 up until now 2025 unalenkinga yesiso. Kwase kuthi ngo-2016 ngase ngihamba odokotela ngahamba isibhedlela. Ukuqala kwaso siqala kanjani? Into ubona mhlawumbe ukuthi kungenzeka mhlawumbe noma nikusola kwaba imbangela ukuthi sizasiqala noma mhlawumbe kwavela into kwayivelela. Ngicabanga ukuthi kwavele kwayivelela ngoba kahle kade angithi ekuzaleni kwami ingane eyodwa ngaqale ngaba nomthungo la enkabeni. Usho ukuthi ke ngaloku ngizala ingane ke ngangakwazi ukubopha isisu ngoba umthungo wami useka. Kusho ukuthi nje kwaya kancane ngiloke ngizala nalomthungo ngingasibophi isisu. Kwaze kwathi ke manje nake kwayima isisu kwabakhona into kwabakhona la ngenza sikwesisu kwakhona into ehlumayo ongathi ibhanyazi kanje yafutheka lento yafutheka bese igcwala isisu sonke. Sabe sesiyehla isisu sabangaka sangivimbela engabe ngisakwazi ukuhamba. Okay. Wonke umuzi unezimfihlo zawo nezinto zawo mhlambe ezamahlazo ongathandi mhlambe ukuthi lokhu zivela kodwa ke uma kubalekile mhlambe ukuthi zivele ngoba njengamanje sidinga usizo yabo. Ngizama ukubela njalo ukuthi njengoba ngikubuza nje ma ngisenginama version awu2 manje ngokugula kwakho yabo. Okay ngiyalizwa leli and with no dokotela futhi abatholi lutho but ke maybe mhlambe ke shuthi bekuyinto engekho lebe version yesibili engiyitholile engizwile ukuthi kukhona ukulimala kwakuthola ma. Yebo singakhuluma ngakho. Hayi anginankinga.
Kwenzakalani? Akwazi le engeduze kwaNgaba njengoba kade ngisho ngithi nginomthungo la osenkabeni. Uba ngoyena umthungo? Ngakwazi Ugwaza bani? omunye umama. After sekugwazile emveni kwalokho kwangenzeka lutho? Waleke ungihlupha umthungo. Yebo. Waloko ngihlupha uloku uphuma umofu. Uloko kube sengathi uyaqaqeka. Yes. Bese ngathi uphuma ubovu. Ngithi menginyakaza sibe buhlungu isisu. Ngingakwazi ukunyakaza. Kwaya-ke sabe sesiyakhula-ke kangaka. Kodwa manje umthungo usupholile manje, kodwa isisu siyakhuphuka. Okay. South Africa okwethu uma sisuke sizobona umuntu othiwa ucela usizo, kusuke kukuyena ngoba usuke engacela usizo kuthina. Thina sifana nebhodi nje elibhaliwe ukuthi umgwaqo ukuthi libonwe abantu, kuba abantu ukuthi lelo bhodi eliba director khona bafika kanjani khona. Uma size kuwena mhlawumbe usicelile ukuthi kuwena ukhiphe konke ukukhuluma ukuze ngoba sisuke sesidinga usizo na ukuthi kuthole usizo. Mina ngithole iversion yokuthi umama engathi walimala komunye umama kukhona ababekubanga. After limale ngesikhali kusuka lapho ke ngathi inxebi lona engazuthi laqala kwaze kwaba bhibha kuzo kwaba nje. But njengoba sesifikile futhi umama ke usinike enye iversion ngathi into iyayivelela nje ngithi yabo. But ke ngi-understand futhi yabo umama nawo semdala but ke bazoqhamuka mhlawumbe bazositshela abanye. This way ngimbuza ukuthi kule version yesibili esiyitholile nansi naye futhi uyayiconfirm ukuthi ke walimala. Uyekulimazelana umama ma? Sasiba babona ekhaya. Onikani ubaba nobabili nama? Bethandana. Umakoti wena yena uyintombi? Yebo. Nani lo noma wahamba wosilanda isikhali noma evele ephethe isikhali? Iwevele siphethe. Inhloso ukuthi vele uzokulimaza. Sahlangana emgaqweni. Yebo. Salwa. Basilamula abantu kanti mina angiboni ukuthi uphethe isikhali. Baphuma naso kwakhe. Yebo. Waseyangikwaza-ke ngahamba ngaye esibhedlela. Ngabuya-ke esibhedlela. Ngabuya esibhedlela kwangabi mnandi. Ngaleso sikhathi kwaku-2004. Kwaku-1984. Ngaleso sikhathi ngilimala. Waloko ngihlupha umthungo. Uqhuma ngisho ngithi umthungo umhlungu. Uloku uqhuma nomthungo. Umfimfe igazi isikhathi kuphuma ubovu. Kodwa manje awusebuhlungu ke manje inkinga ke manje sekuyisisu ke manje isiyehla nje. Mhlawumbe njengomuntu nje wase-Afrika nongomuntu mhlawumbe ke esinde sesiZulu oyilandelayo uma bebekhuluma. Mhlawumbe kungenzeka mhlawumbe ukuthi ummese wakulimaza mhlawumbe noma mhlawumbe yena owayephethe ummese. Kukhona mhlawumbe izinto ayisebenza namhlawumbe ayekhothizwe nesakhula ngoba sikhula sibaningi nje sisakhula bekuwusiko ukuthi ingane iyagcatshwa siqiniswe emakhaya kuhlona kanjalo abanye bakhothizwe ngisho ihlungu. Mfana ulusi inkomo ugcatshwe ukuthi kungavukana nenyoka ikwazi ukuthitha ibala. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi isikhala esiphethe mhlawumbe ngokucabanga sasinento ethile mhlawumbe sifakwe noma mhlawumbe yena lo wesiphethe ngenzeka ukuthi mhlawumbe wena nehlungu. Mhlawumbe wena isihlungu mhlawumbe kwakhona into eweyenzile ngoba ngikhuluma ngento endala kakhulu. Yes. Kodwa kuzoba namhlanje umthungo ubungihlupha. Into yango-84 ukuthi kuze kube manje yena umthungo ubungihlupha. Usaphila yena?
Lwakulimaza? Yebo usaphila. Angikaze mhlambe kubuye kube khona mhlambe ukukhuluma mhlambe kudle kuleyo nto kuxolelwana. Saxolelana naye. Yebo. Bekade singena nkinga manje. Uyakubona kodwa ukuthi sekunjani kwena? Yebo uyayangibona. Alukho mhlambe imizamo mhlambe naye athi ngeze kuthiwa nobabili niyakholwa. Yebo. Nomndeni noma okwakuyintombi nje ngaphandle. Umndeni. Yes. Ngizacela ngipha amanzi, ngifuna ukuphuza amanzi. Ngicela amanzi. South Africa njengoba niyibona-ke nje into esibhekene nayo. Hence I'm saying ukuthi uyisize la umuntu bese nginale version engibriefwe ngayo babesicela ukuthi size sizobheka ngala ukuthi nami bengibuza ukuthi umama aze kufike lesi sigaba esikusona ngesisu sesingaka yini imbangela kwakhona engikutholayo ke but sengifikile la okay kumama ke wachaza njengamanje sesayithola ke le version iya confirmeka really ukuthi indeed kwaba khona ukuthi ke athinteke umama emzimbeni ngesikhali kwasuka lapho ukuthi umthungo lokho umhlupha ke kuyaqhubeka kuya phambili kuyale up until isisu sakhe size siba kulesi sigaba esikusona njengamanje. Okay. Nanka amanzi ma. Qala ngiphi ithawula lokusula inyembezi ma. Asebenzele limhlophe leli eliphethe elimbethe ma. Ngicela ukubambela imic ma kunama amanzi. Siqedile. Usulathe amanzini. Ungaphuza ma. Sihamba ke phezulu kosizi emhlabeni osizi lumlodwa. Neinhlungu zimzodwa osizi ke size ngalo kulomndeni wala lika mama njengoba nibona nje akuzona ke inyembezi zenjabule inyembezi osizi umama uyagula ubhekene nesimo esikanje siyacela kunoma ngabe ubani South Africa nasemhlabeni jikelele ongakwazi ukuthi alekelele mhlawumbe ukuthi esimene esikanje kuphunywa kanjani sixazulwe siqhamukapi yebo sesingaqhubeka ma. Yebo. Okay. Umthandazo hlulekile ngoba nabantu abathandaza vela ekhaya hlulekile umthandazo. Okay. Ngingubize impela. Yebo. Ngisicela isiguqu. Okay isiguqu isicela. Yebo. Umehluka wokho kubantu besiZulu sengena bahamba nabo. Ngaze ngiye kumuntu wesiZulu. Okay asakamthola umuntu wesiZulu dokotela ngala khipha amaphilisi eBP should nawo dokotela nabo should abanganalo usizo okufisayo nokuthi sikuzame mhlambe uma unakhe okufisayo ukuthi engimanga ngizama ukuthi mhlambe ngathemba mhlambe ukuthi umehluko ngaba khona mhlambe nenhliziyo engaxola kukhona onakhe engqondweni mhlambe ukuthi ngilapheke. Yebo ma. Mhlambe ngicabanga ukuthi mhlambe mengase kuthiwa angihlinzwe mhlambe ngabangcono. Yebo. Angazi kodwa ushembe kuphela wasiyo. Awusawazi nokuya esontweni? Umama yena lo wakulimaza isikhalo uyasonta nayo uya esontweni yena? Uyakunikelela? Ngasi.
buya kuJanuary nje akwazi yena akwazi nokuya kuJanuary. Angaze ngiye kuJuly. Oh kuyafika kuJuly. Ngiyaya kuJuly ukuthi angifike ngihlale endlini angiye esontweni. Ngihlale eDokodweni. Okay. Okay, umama ucela isifiso sokuthi mhlawumbe engahlinzwa ngoba mase kunje ubusekuzamile akuzamayo but ke kunhlanga sibona nomoya. Nami okungithusayo khona ukuthi mhlawumbe ke lesibhedlela noma ngabe iclinic la ehambayo yini mhlawumbe engatholi second opinion mhlawumbe imdlulisele ezibhedlela ezinkulu mhlawumbe njengo Chief Albert ukuthi ke bayongenela mhlawumbe ke babone bona ukuthi kunjani kwenziwani inkinga mangabe kunje nanokuthi ke singacela ka mhlawumbe ke nakuma private hospital if kungaba khona mhlawumbe ongaba nomusa mhlawumbe ukuthi usisi umama sorry afakwe kuzona mhlawumbe bake bawo checka nabo because siyazi ukuthi izibhedlela zabo zinochwepheshe abasezingeni eliphezulu. Lokho sikuprovile ngekhisi kaNtando yabo okwazi ukuthi asizakale. Siyazi ukuthi nezindleko zinkulu kakhulu uma ngabe sekukhuluna ukuthi ke uyongena kulezo izibhedlela ngoba izibhedlela zomuntu akabani engahanjwa yithini esidla imbuya ngothi but uma sekunje nabo siyazi ukuthi banazo inhliziyo banabo nobubele mhlawumbe ke singacela nakubona ukuthi ke bangenelele kulabo bangakwazi ukuthi basiphakamise isandla umama akayocheckwa kutholakala ukuthi ke ngempela isisu sikhuliswa yini. Siphinde futhi singakurule out lokho engikushoyo ukuthi mhlawumbe ke okungenzeka ukuthi mhlawumbe ummese lo walimaza umama noma mhlawumbe umuntu ayophethe yena mhlawumbe kungenzeka ukuthi khona nokusegazini kuyena mhlawumbe mhlawumbe ke naye angasazi mhlawumbe asisho ukuthi mhlawumbe wayazi ngoba njengoba ngisho nje ngenze example ukuthi sikhulile thina isikhathini sakaZulu ingane nje iqiniswa nicatshwe kuthiwa niyaqiniswa ekhaya ngisho la nje sasigcatshwa noma kuthiwa kuduma izulu siqinele izulu mhlawumbe abanye ufake ihlungu noma inhlungu ongazazi ukuthi yezani kanti ngokuhamba kwesikhathi mhlawumbe usungathi ubeka ngisho umuntu isandla alimali kanti lento kwena esegazini nakuyena mhlawumbe because umama njengamanje bayakholwa bobabili naye lo wamlimaza uyakholwa bakholwa enkonzweni eyodwa kade bele nje mhlanganweni umama ngithi yebo engikubuza nakho nesontweni uyakwazi mhlawumbe uthi anikele mhlawumbe ke athola ngamakhambo esontweni abuye azonika mhlawumbe umama kodwa ke ngiyabonga ngoba nabo sebebuyisene umama sebexolelene naye kodwa ke inkinga njengamanje isisu phela esikhulayo sikamama ukuthi kwenziwa njani kusona ukuze mama akwazi ukuthi athole usizo akasakwazi ukuphela ngisho eminyango umama nje besho akasazi ngisho ukuhamba nokusukuma uyawa mayiwile nakhona sekunzima ukuthi ufuneka avuke. Ngiyacabanga ke nje mhlawumbe ayifuna ngisho kuyikhulu ukuthi kuba kunzima kanganani yabo uma ngabe udla maka kunankinga kuyadleka enginankinga asibhlungu ngaphakathi sikhukhumele nje kuphela siyakhukhumana kuphela nje into eyinkinga ukudla esengiyakhetha ukudla engikudlayo ema ngingathi ngidla okunye ukudla vele kungikhiphise ngesisu nakhona kunzima ke futhi ukuthi uyedlile encane kuba nzima kakhulu njengamanje uhamba ngani uma ufuna ukunyaza ngaphakathi endlini ngihamba ngale nduku yebo okay no ngicela mama ngoba sengayidonsa kakhulu nawe interview ngoba nafuneka nawe uphumule ngiyabona nokunzima uhleli kanzima siyacela mama ukuthi ngathi ngavela uNkulunkulu angalenza icebo asifezele umuntu ongakwazi ukuthi alekelele la lesimo sakho ithawula mhlambe singabakhombisa abantu babona kahle ukuthi yini ekuphethe okay cela kubambela lo South Africa njengoba nibonaka nalo usizike libheka nomama njengoba nibona nje nasi isisu isona sonke lesi esimabhekene naso siyacela ke kulo ongaba nosizo South Africa silekelele kuzolelwa nangumama alithole usizo ngiyawathemba ke amandla abantu ba South Africa mina sengikubonile ubukhulu benu nemthandazo yenu ukuthi uNkulunkulu ukhona kunina ungabe nathi asikho la sikhona ngoba asikwazi nathi ukusipusha njengenhlangano ithuleni ngoba akho nzuzo sitholayo akho mali sitholayo akho xhaso sinalo kodwa ke siyasibona nathi sifike labantu abasuke bevela bekhala kuthina singazi nathi sifike kanjani
sithi noma siphuma singazi ukuthi sizophuma sibheke ngapho ucela usizo, kodwa-ke bavele ngempela abantu esibona mhlawumbe ukuthi uNkulunkulu usuke enza ngendlela enza ngayo mhlawumbe ukuthi asithume la siya khona siyocela abantu bakho usizo. Siyanethemba South Africa ukuthi nakulokhu kwamama siyazi nizosukuma, angeke niyekelele omunye wenu. Lungile, ungavala ma ngifisa-ke nje ukuthi ngithole lezi insimbi zakho zokuhamba, mhlampe-ke usikhombise ukuthi umama uhamba kanjani. Yebo ma. Akunzima ingabi iglass. Ungabhalansa nangami ma. Nokuthi ufuna ukubhalansa. Okay. Oh, manje iyona. Okay. No. Okay. Iyona ndlela siwahamba ngayo ke nje le. Okay, South Africa nje banibona ke nje usizo lika mama. Ngicela kusiza le glass yamanzi la angaze achitheke la. Ujika la endlini nje kuphela ngaphakathi. Ngijika la. Okay. Ungakwazi ngisho egcekeni. Cha ngikwazi. Okay. Ngikwazi. Yebo. No, kulungile ma, singasimisa kakhulu, singaphumula. South Africa. La into ebuhlungu. Yebo. Yabona. Yebo. La kunenyama la. Bona la. Yebo. Nenyama la eziphindekile la. Eziphindekile. Manje isisu mengabe sihleli la kule ndawo kuba buhlungu. Kuba buhlungu la kule ndawo. Yebo. Kuzoba ila futhi inyama ziyadilika ziyehla inyama. Yebo. Manje njengoba sihleka nje kuba buhlungu. Fanele ukuthi mangigeza njalo ngithola into yokugcoba la ngithola into yokugcoba la nala ngaphansi eswini ngithola into yokugcoba mangingacobanga kuba buhlungu. Into yokugcoba yini mhlawumbe igama la mhlawumbe ukuze sicele nako basilekelela? Ngiyigcobela i-aquise. Awuyenza ukuthi kushibilike? Kushibilike. Awukungagcini kuba ne-friction yenyama ukuthi komile? Futhi phela leswa into akufunakala ukuze kome makekoma kuba buhlungu. Okay, inhloboni yakho wazi? Iklela. Okay. Ngiyacabanga ukuthi nalo ukuthi mhlawumbe bakuhlungu phela manje ifana nendawo le esiyithensa ukuthi ama-muscle onke aseza lapho njengoba kwehla weight nje yesisu iza ngalapho sekufuneka ibe strong leya ndawo. So okukhona ukuthi njengoba futhi ungakwazi nokuhamba ngoba if futhi uyakwazi ukunyakaza nokuhamba ungabe kuyenza mhlawumbe ukuthi i-exercise ikwazi ukuthi imelane nebalance le eqhamuka ngaphezulu kuyona. But-ke yikho ukuthi-ke ikhona ukuthi funeka sizame ukuthi sithole lo sizo esingathola mhlawumbe-ke sibone ukuthi ama-theatre ngathini bangakwazi mhlawumbe ukuthi bakwenze i-operation le oyicelayo sizwe ukuthi bona bathini ama-expert. South Africa nanto ukusizile kamama senilizwile, siyacela-ke kuba ngaba nosizo. Angazi-ke nambe izoshiwo izingane ma ngoba sazoba nomakhelwane la sithole nabo ukuthi-ke bona kuthini ukuphefumula kwabo ngayo lo daba. Siyabonga masikhothela inhlanhla ngathi uNkulunkulu angenza imizamo yakhe nobukhulu bakhe. Ngiyabonga. Yebo, siyabonga. Ngiyabonga. South Africa sicela njengamanje ukuthi simukele-ke umama omakhelwane wakho umama ozosho mhlawumbe ukuthi ikuphi akwaziyo nawe size ngala ekhaya. Sawubona ma. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Siyaphila. Umama bani? UMagomede mina. Khona le ndaweni? Yebo umakhelwane. Yebo. Size ngosizo likamama la, wazini mangayo? Ngazi ngokugula kwakhe osekunesikhathi eside. Yebo. Okade ezambela ngeenyawo zakhe. Yebo. Kwahamba ke
kwaze kwabili isikhathi ukuthi akasakwazi ke kwanhlobo ukuhamba njengoba enjena nje engakwazi ukuhamba namanje Yes. sekunesikhathi eside kakhulu engakwazi uanti ukuhamba anti kumina Yebo, yebo. yebo Wena ngokwakho wazi uqala kanjani lokugula qhamuka? nami ngazi njengoba esho anti mengichazela yena Yebo. ukuthi wagwazeka esweni kusho ukuthi kwangalokhuza kwangaloku ekuphola ke kwaloku nje kubhibha kumhlupha kusho ukuthi ukukhula ke uhamba kweminyaka ukhula nayo lento uma ngabe ezele beletha akakwazi ukubophisa isinyana nabanye bomama kuba ukuthi ke kuzwela kakhulu uma ngabe kona ekade mhlambe ekhulelwe wathinteka Yebo. kusho ukuthi ke kwahamba waphinda wangikhombisa futhi wathi buka Jabu lento iyakhula manje seyizenza ubhono nje la iyehlika saqeza thina hayi auntie kaze ngamgcona ngathi mina hayi ngeke auntie usho ukuthi ungabe ukhulela umdala kangaka wathi naye akukhokhulelwa na ugula lokho Yebo. kusho ukuthi ke lento seyihambe nje isikhathi eside kakhulu ongange kube nje ayibandla singajabula anduma ngase athole usizo ngoba kubhlungu nje ubehlela Yebo. kubhlungu kakhulu nje ubehlela la seside isikhathi ehleli la phansi kungabe ushoniwe la ekhaya kungabe kunento enhle kungabe kiyiwaphi kubo imthwalo umegodukwa yena akahambi uhlala nje kanje Yebo. akwazi ngisho ukuyala kamakhelwane ethi wakushoniwe umuntu ohlezi phansi nje kanje impilo Yebo. yakhe yonke mawuthi aphume la etoilet ngaphandle akakwazi Yebo. mangabe ezophuma hlale la kuvrand uphelela la kuvrand aphinda abuyele endlini Njengoba ndichaza ukuthi mayewile sekunzima. mayewile kunzima ukuthi asukumiswe lapho nezingane zizodwa lezi zamantombazane ziyahluleka umqukule ngaka Zizememeza abantu adlula ngomgwaqo. cha phela ukhona umfana wakhe omunye osetohweni njengamanje Maye mhlambe engekho. babuyeke maye engekho kusho ukuthi ngaze kumenyeze umakhelwane Yebo. ngoba ingane ziyahluleka phela ukumsukumisa phansi kuyinkinga nje kuyinkinga Ish. No. Siyabonga mase. yebo Asithemba ukuthi uNkulunkulu uzosipha ke ubukhulu bakhe ayikhomba esayibonakalisa la kusizini lika mama. Sikwazi ukulithola usizo umama sezakala. hayi nathi singabonga kakhulu so umakhelwane kwaphela siyamazi izambela ngeenyawo manje kubhlungu mengabe ehlala kanje Yebo, yebo. engakwazi iminyaka engakwazi ukwenza lutho noma ngabe kuthiwa intila kwakhe endlini yena ukugcina ngokugeza abuya phelele la kusofa kuphela Yebo. abantu bazenzele akwazi kwenza lutho yena ukuthi bekunjani bekwenzakala nakazi lutho No, siyabonga siyabonga. South Africa uPaula ke mama awumakhelwane uphinde futhi abehlobo khona la ekhaya. Njengoba besho ukuthi uanti wakhe nisenizuleke libeka usizi naye alaziyo nalibonile lwenzakala lapho yena uanti wakhe ukuthi akwazi ngisho ukunyakaza. Siyacela ke ukuthi South Africa nilekelele kakhulu. Sisaphaphatha nje sicela usizo ngempela akwazi ukusizakala omama. Siyabonga ma. South Africa njengamanje sicela umoya ndodakazi kozalwa yena umama sike sizwe naye ukuphala kwakhe ukuthi ke ngalokho ukugula okuphethe uma wakhe ngabe yena uzizwa kanjani nokuthi sebe experienceeni nokuthi ke kuthini okwakho kuphawule lupho usiza ngalifisa yena ulifisela uma wakhe. Sabona sisi. Ewe njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ubani igama sisi? NguNosipho mina ngale Khamzimela. Uyingane esingake kumama? Ngiyogcina. Amagcina. Yebo. Nangu uma wakho la egula sisi. Wazini wena kwenzakalani? Shothi uma wake wathola ugaza ke mina ngangakazalwa. Igwazwa kuma ubase engathi wagwaza umna kwabo. Bebanga baba wakho? Yebo. Shothi wakuyesoka baba wakho? Hayi wayisoka impela ngoba umama lo wamgwazayo uyisihlobo naye uma kashozi. Awu. Cha yichilo kwalelo phela. Umama wayeseganile ngithi. Yebo Isihlobo wasekhaya. manje. Uyabona nje eish. Kulungile siqhubeka ma. Yebo hayi okusho uma waqala ukugula kwathe ngo 2020 engasakwazi ukuhamba shothi wayehamba nami esibhedlela iTJ Crooks sihamba naye cake uma ngigula engasakwazi ukugibela etaxini sasesimqashela imoto shothi udadewabo uma ingane yakhe nemoto sasimthatha ngayo imoto simyisa esibhedlela abamsiza ngalutho ngangijwayele uvuka ekseni mina ngiye esibhedlela ngifike ngikhiphele ifile yakhe yena landele imoto esezulu kuzani usho udokotela wamyisa kwi-x-ray Awuseke wa x-ray? wamyisa Oh yena ngizophila ngathi nakaze ahambe wathi akaboni lutho Yebo okay. udokotela wathi aboni lutho nje
uNomali. Yes. Yebo. Okushuthi-ke ngo-2020 waqaqeka umthungo la. Lo agwazwa kona. Wavuleka nje wabhibha waphuma ubovu. Wayemgwaza inxeba kanti elingane linxeba umthungo ungana nomthungo. Umthungo nje. Ungaze uveze ma. Ungaze uveze. Ngifuna ukubuza lo mthungo lokuthi nje. Ngokusenkabeni. Okay, yebe. Manje asazi-ke noma mhlambe ibona umthungo noma kuyinto nje ezenzekalelayo asazi ngoba phela wayezihambile ngenankinga. Yebo. Manje nikhopha kanjani ngesimo sakhe lapha ekhaya? Siyabambisana nodadewethu nabo komakhelwane siyabambisana. Yebo, support nethola kwamakhelwane. Siyakubonga kakhulu lokho. Yabo nje mewile khona ilanga wangale ebusuku kungekho kuyovusa omakhelwane sisobabili nodadewethu. Savuka senza iplanning ukuthi akwazi ukusukuma, sathatha ingubo sayizibhanqa waphendukela kuzona sapress unyawo ukuthi akwazi ukusukuma. Kuba nzima nje ngempela ukuthi uwile. Yebo. Kuba nzima. Nani senabantwana ababugogo abe kulesi simo lesi yabona abantwana futhi kuyaba phazamisa nabo nje engqondweni. Ngoba nje kunzima ngisho ukugeza akakwazi. At least kube mhlambe sayenza iplan ukuthi kube khona ibathroom ukuthi akwazi ukugeza eshaweni mhlambe kube khona ishawa kwazi uyigeza. Kwaye netoilet kunzima. Silanda ibhakede silibeke la. Yenzele yonke into la sithathe ibhakede siyochitha ngoba akasakwazi ukusukuma. Akwazi ukuya etoilet. Ilupho sizona obona ukuthi ongalicela nawe sesami ukudela phezulu lesimo sikamama nofisa ukulibona nilithola. Mhlawumbe umama engakwazi ukuthi ahlinze. Mhlawumbe kuphuma izinyama lezi ezibizona ezidilekayo. Or mhlawumbe ke sikwazi ukuba nebathroom la eduze akwazi ukuyela khona etoilet. Kubi toilet nje mhlawumbe nindlu yokugezeni shower akwazi ukugeza eshaweni ngoba kunzima ukuthi ayogeza. Ngizwe bana nento zokugcoba. Nazo ungayicela sisi. Mhlawumbe mekukhona udokotela ongasitshela ukuthi singamthengelani la for la lonto leyo ke mhlawumbe kubiyona ngoba ugcobisa into iAquas ekuyiyona imthambisayo. Yeah. Ngicathi iClarine tissue oil ntontoni mhlawumbe ikona yenza ukuthi abe ngcono megcobe yona. Yebo. Mhlawumbe nje masikathola umuntu ongasasebenzisa ukuthi ukuze kungekwazi ukoma. Wami akoma nje. Ukafika athi asisiphakamise kanje ashawa umoya sibese siyamgcoba. Yebo. Siphakamise nje la nala lindawo ezila. Asasimgcobe iClare ngoba iyona eyenza ukuthi izinyama zishibilike. Umama lo wamgwaza uyafika naye ekhaya. Wayefika ngoba nasesontweni bakhelene nje babehlala kube mnandi. Uthini nokuphumula kwenu niyakhuluma naye mhlawumbe esibona isimo sikamama kosamse nje. Okwamanje hayi ngoba umkhokheli wakhe uma wangala kaqoloqolo wayeshila ukuthi mhlawumbe mengase athenge imbuzi yena axolise kumangayo ukuthi wamgwaza mhlawumbe kungangcono mhlawumbe asazi. Bathini abaniphethe nabashumela kona bakhokheli nani sontweni khona? Bakhona abakhokheli ngoba uma ilento yenzeka sahlala ngala emthwalumi. Yebo. Ungangokuba akwazi wasuka emthwalumi weza ngala imalangi. Okay. No, ngiyacela siswami mhlambe ke kukuwena ukuthi ungabapha abantu inamba la abanganithola kuyona abadinga mhlambe ukuthi ke balekelele uma uthanda mhlambe ukushiya inamba sesingaphoqi but sesicela mhlambe ukuthi ke ukuze abantu banithinte ngqo directly bangavite noba thina sibhizi njengoba nje sisho ukuthi sila nanti ucingo luvaliwe la kumina
sephaketheni angikwazi ukuthi ngi-attend ucingo. So ukuze umuntu uma ngabe ethinteka mhlawumbe efisa ukuletha usizo akwazi ukuthi anithinte nje ngqo kuzoba kuwena, kodwa that's why ngithi ngiyengifisa umuntu abe aware ukuthi ukushiya inamba sokuthi athole usizo nabantu bamthinte, but-ke knowing very well futhi ukuthi again khona abantu abagangayo ney'game, yabo, ngaba kubili, but njengamanje-ke sithi ake yihlehle igame sizocela usizo la. Akunankinga, ngayishiya inamba yami. Okay, ngingacela uyishima. Inamba yami ithi 078 5079 753. Niphinde ma. 078 5079 753. Bazothola bani? Bazothola uNosipho indodakazi yakhe yokugcina. Yebo. Mhlawumbe uma ukuthi abangitholi sebengafaka ne eyadadewethu ithi 078 51 85 333. 078 51 85 333. Yebo. Singathokozela nje ukuthi abantu basisize. Yebo. Mhlambe nabangaba nje usisakhe ibathroom noma ilanje emva kwakhe lokuthi akwazi ukugeza mhlambe eline-toilet. Yebo. Bakwazi ukuthi singahlukumeze ngebhakede. Uma ukuthi khona uma uyamemeza ingane imlethele ibhakede sihambe siyochitha nje singathokozela usizo. Hayi, siyabonga. Siyabonga. South Africa naloku usizike lo mzuzu besize kuona-ke sebekhulumile bonke ngosizo likama wabo abahleli ngaphansi kwalo ababhekene nalo umama alithwele imihla nemihla nsuku zonke langa laphuma lokuthi wakhukhumala isuku nje bathi singaka nje siyalicela ukusizo kulabo abangakwazi ukuthi ngempela balekele eSouth Africa. Kanti-ke futhi-ke nesifundo ke singaba khona nakubantu abathanda ukulwa ukuthi ukulwa akusilethe isixazululo, kuyenzeka gcine sekuletha umonakalo ngoba njengamanje uyasibona isimo sikanjani. Njengoba kuthiwa nje wayemgwazile i-assault le ngokomthetho umuntu ofuna kaboshwe umuntu osekunjalo, but njengamanje sekwadlula kubona sebexolelene sekuright, but inkinga njengamanje isele nomama walinyazwa kule simo sekusona. Uyakubona ukuthi-ke ukulwa nakho akusona isixazululo noma bethu abantu baphambene kanjani kufuneka bakwazi ukulungisa-ke ngomlomo, because konke konakele ngomlomo kulungiswa ngomlomo. Nakhona-ke lokho kwabantu-ke abangamasoko qatha abantu besifazane kufanele bakubheke nakhona ukuthi kokunye ngaze kulidele into nezimbi, abanye-ke bayathakathana, abanye bathengana ngenkabi badubulane ngento engekho esuke ibanga, because uthando into edlulayo but lohlala lunjalo lukhona uthando njalo. Abanye bashadile still noma zikhona ivunguvungu bezikhona emva kwabo ziyaphela ukuhamba kwesikhathi, zifana nje nemali asesuke ikhonkotha imoto ihamba. Ukhona ukuthi nibambisane nihloniphane, kungabikho lokhu ukuthi kufaka amatshe othandweni lenu, ngoba njengamanje sisibhekene nenkinga yosizo ukuthi sithole umama usizo ngomuntu owavele nje wasuka wazolimaza umama emlimazela ukuthi umyeni wakhe sebeshadile bana nezingane impilo ibeqhubeka, but-ke sile nenkinga njengamanje sicela-ke usizo ukuthi-ke angathi angalithola usizo naye kowenza lokho mhlawumbe akutholeke mhlawumbe ngaphakathi phela ukuthi njengoba esho umama ukuthi wathi umkhokheli wabo mhlawumbe bengalethi imbuzi kwazi ukuthi kugezwe ngoba noma kuchitheka igazi bakhipha igazi vele ngokwesizulu lapho nangokwenkolo yabo kuyafuneka ukuthi babuyisane kahle mhlawumbe ngokuthi kuchitheke lona igazi ukuthi kukwazi ukuthi benze inhlambuluko ezokwazi-ke mhlawumbe ukuthi ingawuletha yini umehluko kulesi simo sesisibona kanje. Kodwa-ke ngokwami lokhu sekudinga i-medical attention. Yikho bengicela ukuthi nalabo aba-private hospital bengazosilekelela ama-expert balekelele basize ukuthi-ke mhlawumbe umama-ke nje becela ukuthi umama ahanje ayohlinzwa akwazi ukuthola lokho ukuthi bangakwazi ngempela ukuthi angene theatre basho ukuthi babonani bona bakwazi ukulekelela bakwazi ukuthi bamhlinze. Uma kwakwazi ukuthi kuhlinzeke untando uyaphila namhlanje nomama naye ngicabanga ukuthi angakwazi ukuthola usizo olunjengalolo, akwazi ukubuya naye kube nokuzethemba naye abe umuntu wesimame ozethembayo nophila eSouth Africa aphile impilo yakhe ngokukhululeka. Siyabonga, nihlale kahle emakhaya.